Africa, my continent, se-Africa, okuyi-South Africa, KwaZulu, Ugu i-district, uMzumbe umasipala, sekuwa 3. Sihamba ngomuga othi awufani, isiga esithi asifani. La kade siyongcwaba khona ngesonto elidlule, besiyongcwaba la kushone khona abantu abawu-9, abomndeni owodwa bebeyisithupha. Namhlanje sizokhuluma olunye udaba oluthi alifani ncimishi nalolu ebesihamba ngalo. SikwaMthembu la namhlanje. Baba, Yebo. awusithathe, kwenzekeni la ekhaya? Ngishathe kusuke ekuqaleni nje. Nje konke ngosuku kuvela umbiko, uthini umbiko, uvela nini kuze kuzofika manje? Umbiko uvela ngoLwesihlanu ebusuku ngisemsebenzini. Ngifonelwe kuthiwe kwenzeka ingozi. Kuthwe ngasala kungozwakaleki ukuthi kwenzeka ingozi, kwalimala kanjani. Kuthi kuhamba kwesikhathi ngakwesikhathi-ke sekuzwakala ukuthi hhayi, imoto ishayisile, kwashona abantu abawu-5. Abantu bami bonke laba. Kwasinda abawu-2, iy'ngane zami. Intombazane endala yaphuka emlenzeni, yashayeka nasekhanda. Ingane yayo yaphuka ingalo, yaphuka nala okhalweni, yazolimala la esiswini, igazi laba ngaphakathi. Kusho ukuthi-ke bahamba, bathathwa-ke basuka emakhazeni abashonile, abanye basuka esibhedlela-ke. Salandela-ke safika emakhazeni, sababona abalimele impela. Saphuma emakhazeni sahamba sayobheka esibhedlela, esibhedlela sababona-ke laba abalimele. Intombazane sayibona iphukile emlenzeni, ilimele nasekhanda. Umfana wayo yena uyengaboni-ke nje ngoba namehlo ayesavalekile. Ekade elimale ngayizolo kodwa uyesecimezile. Kodwa sikwazanga umbona ngoba kwathiwa use-theatre. Uzophuma e-theatre, bamzamele umbhede. Kwathiwa umbhede awutholakali, uzohanjiselwe kuzene eChief Albert Luthuli. Sizwe sisunga ikusasa kuthiwa hhayi-ke uhanjisiwe ngezolo useChief Albert Luthuli. Kusho ukuthi sebheka ngale abangalise eThekwini thina ngoba sile emakhaya. Uthe iy'ngane zakho zingaki? Iy'ngane zami zimbili. Bese kuba iy'ngane zazo. Abazukulu. Abazukulu. Kulabazukulu khona nowasekhoni lami kaRhadebe. Iy'ngane zo 3 years, 4 years lezi ey'ncane. Ezibhubhile. Ezibhubhile. La khona nodadewenu. Oh, khona nodadewethu ogane kaNkomo naye, owala ekhaya naye, omdala nathi sonke la ekhaya, inkosazana la ekhaya. Naye yayikhona emotweni naye, iyashona naye. Kwasinda laba ababili-ke nabo abasesibhedlela abangakalulami. Uthe isigodi kukuphi la? IkaDunusi, isenhlangweni kaDunusi. Inkosi ubani? Inkosi uDlamini. uDlamini. Induna uKhuboni. Ikhansela? Ubani? Oh, uNgwazi ikhansela. Okay. Yeah. Africa, my continent. Ngokujwayelekile makushoniwe, njengoba umama nje ehleli la emseleni, ngokujwayelekile kusuke kuzofika umbiko kuthiwa sekushone umuntu. Ngoba ehleli nje la, ma kushone umuntu oyedwa kusuke ezohlala nje kanje kuqale kuze kuphele. Ma kufika nje umbiko umuntu uyawuhlala kuphi emsamo. Lana ke sinesimo esehlukile la ekhaya. La ekhaya makufika umbiko kushona abantu abayihlanu. Makushona abantu abayihlanu vele la emqondweni uzojama umqondo, ngeke ungajami. Sekufuneka abantu omakhelwane abangabona omakhelwane besondele bonke bezobamba. Bambe noma yini ongasuyibamba. Ubuhlungu obuzwa ngesikhathi kufika umbiko akufani nobuhlungu ozobuzwa sekuthiwa kukusasa, into isidigesteke kahle la engqondweni ukuthi ayi ngempela kusho kanjalo. Kodwa ubuhlungu bokufika kwemessage esho ukuthi sekuhamba abantu ayifani nosuku sekuzosukwa la kuthiwa abayohlonzwa ngesikhathi sebeyobhekwa. Manifika lapha utho ukuthi ngempela ibona. Khumbule ukuthi masibabheka nje sibabheka besenjalo. Ubuhlungu okungaphezulu kokufika kwemessage. Ngesikhathi niya lapha akekho umuntu oqeqeshelwe ukubheka umuntu wakubo oshone ngengozi noma ushonile nje. Kangakanani ke uma siyobheka abantu basekhaya abashonile okuzofike uthi. Uyena lo omunye uzothi uma imbheka indlela alimele ngayo, kuzimuka ikhanda, kufika inyembezi, qhuma isililo, aphume phandle noma aguqe phansi noma akhale noma aquleke. Ufuna ukuthi alindwe aqede ukuquleka, abuye futhi ayokhomba omunye ukuthi nana lona futhi. Awumajine lobo buhlungu ubakhomba lokuthi uye lo, ukuthi ulimele kanjani, ufuna ngene la kuwena, udlule uphinde uthi futhi wuye lo. Ngizama ukukuchazela ukuthi manje isikhathi esikusona sibi kanjani, sibuhlungu kanjani. Isikhathi masithi akufike wena ekhaya, hayi message nezikhwama, sisuke sikhuluma ngento enjani. Abahlonzeke bonke, aphumelele ukubahlonza bonke sebebambene. Mhlawumbe maningene no 3, kugcina sekusele oyedwa ozobahlonza, abanye bethi ngiphelelwa amandla. Baqede page lokuqala, siyalivala, singene ke manje ekutheni ngolwesihlanu mase belandwa, sekufuneka futhi sisuke siyobalanda. Yesinye isililo, obunye ubuhlungu, sebelandiwe lapha. Khumbuleke manje sesibalande, manje sebefakwe emabhokisini, manje sekucishe kube ngconywana, kodwa abukho umngcono nawo lamabhokisi. Ngokujwayelekile njalo ngesikhathi sibalanda, mawulanda umuntu oyedwa, kusuke kuwumuntu oyedwa ozophatha ihlahla ethi sesiyawela, sesiyadlula, sesiyafika, sesiyama. Cabanga abantu abayisihlanu. Sekunabantu ke manje, iy'moto zizohlukana. Uma ukuthi zihlangene ke lezo moto, kuzoba u-2 2. Sekufuneka kube nabantu mhlawumbe abawu-2, abawu-3 abazohamba kulezi imoto, behambe bekhomba indlela, ebephethe ihlahla, kukhanyiswe nekhandlela, kuncikwa nokuthi lowo muzi bakholelwa ekuthenini. Kubuhlungu kunjalo, beze beza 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 beza, bazothi mazongena la ekhaya. Mabefika la ekhaya, kuzothi mabe iy'moto zima nje, kuzoqala ukuthi qwe, kuthi hawu, konje phela bezungena bonke la, konje sizobahlukanisa kanjani? Into ezobonakala sekula egcekeni ukuthi akuhlukaniswe izindlu, mhlawumbe kuzongena thula noma kuzongena two ngale noma bazongena bonke. Uma bengena bonke beyihlanu la, bengena bewu-4 la, uma ungena yini idolobha endlini la bahleli khona, sekusemangcwabeni noma kusezidumbu esoma soyingcwaba. Uyibuke kahle lonto ekhanda, uyibuke ukuthi isikhathi nje ey'motweni behliswa ubuhlungu, bezofakwa la endlini, noma asazi ngathi mhlawumbe izobenela ngoba inkulu kakhulu, kodwa kuzoncika ukuthi umndeni uthini. Awucabange ke makuwumuzi onezindlu, ukuthi izindlu azikho kahle, sekufuna behlukaniswe, mhlawumbe bazobe nga-2 2 noma nga-1 1. Cabanga lobo buhlungu obala ekhaya, ubuhlungu ngesikhathi befakwa nje la. Sihleli la, sekuyibona abaningi, ngathi uyabona nje njengamama, umama ohleli la, ubaba ohleli la, bese kuba nabafowethu. Abantu ngokujwayelekile emngcwabeni kusuke kuyongcwatshwa umuntu, abantu ababaningi, abantu abayongcwaba noma abazokhalisa lana, abantu abazongcwatshwa ibona abaningi. Yabo njengoba sila, yabo njengoba sila, abantu abazongcwatshwa ibona abaningi kunathi. Isimo ke manje sesiphila kusona. Sebefikile ke ngolwesihlanu, babekwa ngaleyo ndlela bazobekwa ngayo kuleyo ndlu naleyo ndlu. Mase bephinde bekhishwa, basazokhishwa beyogezwa, be it bazogezwa ngolwesihlanu ntambama noma ugezwa ngomgqibelo ebusuku ekuseni. Mase beyogezwa, ubani oqeqeshelwe ukuthi akwazi ukugeza abantu abawu-5, abawu-4, abawu-3 same time, besisu esisodwa? I-trauma ekhona, i-trauma nje eneyigaba. Ngibale ukuthi qala makufika umbiko ngolwesibili ke, manje ingqondo seziyaqala, senifuna ukugwinya, sekuyahamba bayohlonzwa, yenye i-trauma. Siyadlula lapho, mase sibalanda, mase sibahlonzise, siyabalanda, enye i-trauma. Mase begezwa ke, enye futhi i-trauma ke leyo. Baqede ukugezwa, bebuyiselwe labazobuyiselwa khona, kwenziwe lozolwane lezo. Abanye abenza isiko, kuzohlatshwa imbuzi engaka, sifuna hlatshwa imbuzi ezihlanu, funa hlatshwa imbuzi eziwu-4, thina esihamba ngesiko sesihamba siyobabeka. Awubuke i-trauma, awubuke i-trauma, ubuke uma sikhuluma ngokuthi. Akufike wena ekhaya, hayi imessage nezikhwama. So sikhuluma udaba oluthi alifane nalolu, ngoba uyayizwa imessage makwenzeka ingozi la yenzeka khona, imessage izobanjwa abantu abadlula ngomgwaqo namaphoyisa, kodwa izohamba isikhathi iyofuna umniniyo, imfune ize imthole. Mayisimtholile, njengamanje sekufuna kuthinteke wonke umuntu, kuthiwa le weekend esiya kuyona sizobabeka ngemessage eyafika mhla bebhubha kuphi emgwaqweni. Sifuna wonke umuntu akhansele, umuntu ozwelana nalomndeni sifuna akhansele izinto zakhe, azi ukuthi lolu suku ngizoba namndeni wakwaMthembu, sizophelezela abathandiwe babo. Bafowethu nodadewethu abasebenzisa umgwaqo, siyanicela, umgwaqo noma ngabe ubani lana asazi ukuthi ubani osephuthini, asifuni ukuthi sazi ukuthi ubani osephuthini, kodwa sifuna ukukhuluma ngakho ukuthi umgwaqo impela bekuyindawo edinga ukuthi uma ungena kuyona ungene usopa, ngoba umgwaqo kuyona indawo udlala. Umgwaqo uphenduke manje inkemba elikhali esika nxa zonke, esika futhi lona oyisebenzisayo. Ake ngiyivale lapho, ngivale ngokuthi sizocela abafowethu nodadewethu ayibambe khona emndenini wakwaMthembu, sikwazi ukuthi siwulekelele ngayo yonke indlela. Umuntu nje ufuna ukuthi abambe, owazi ukuthi engabamba noma ngabe yini, noma bekungakanani, asibambe, sibambisise, silekelele umndeni kuze kushaye iweekend beyobeka abathandiwe babo. Uthe baba sibabeka, tshela umlali umbukeli ukuthi sibabeka nini. Oh, laba abadlulile abami sibabeka ngoMgqibelo. Yes. Yebo. Sobeka abangaki la? Sobeka kathathu lana. Lona omunye ubekwa elokuseni eHillcrest. Ekhaya konini? Ekhabonini. Usisi yena ubekwa emzini wakhe phesheya. Oh yes. Yebo. Okay. Yeah. Lo wakwaHadebe ubekwa khona undawonye lana njengoba kwakhele kanjena. Oh, wawumthathile wazo othi abahlali la? Yebo. Ngobani? Ngoba kwaphela umuzi kubo lapha emuva, unkosikazi wami. Oh yes, wasuthi abasondele la ekhaya. Yebo. Siyabonga kakhulu. Africa My Continent, ubuntu umphako ongaboli, #FihlaIhlazo likamakhelwane wakho. Sesikhona ke la, wonke umuntu ayibambe ikhona. I thank you.